Sagcina letheleni emngcwabeni. Thula kubazalwane. Ngimile-ke bazalwane ngenzela umusa. Nokube ngiyakholwa njengoba ngenzela umusa. Amen. Ngihambe emhlabeni ngithi izinto zinhle zingifanele. Kodwa isihawu sikaSomandla senza ukuthi lithi makushunyayela izwi likaNkulunkulu layithola inhliziyo yami. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngahamba endleleni yokholwa ngaze ngaye emanzini amaningi. Kwathiwa kuvunywa izono, ngayivuma izono. Thula kubazalwane. Amen. Ngimi-ke bangcwele ngibonga isihawu sikaSomandla ukuthi ensukwini zokugcina, amen, avuleke amehlo. Amen. Ngangena ekhaya lezwi, akabonga uJesu. Ngafundiswa abangcwele, kwathi makufundiswa ngenkonzo yokuvuma izono, ngazibheka ukuthi kanti mina ngimubi kangaka. Amen bazalwane, ngoba ngangithi uma ngivuma izono ngihlunge, ngihlunge, ngishiye lezi futhi ngivume ngokuthanda kwami. Ngafundiswa-ke ekhaya lezwi, amen, ukuthi izono zivunywa kanjani. Amen. Jesu uphethe ngesineke-ke bazalwane, ngingumakoti nje bangcwele ohambe esiziwe uJesu. Amen. Omakoti kulesi sikhathi bahambe befuna izinto zobumnyama emhlabeni, bekhokha imali, bathi bayapatanisa, balungisa imishado yabo ebhidlikayo. Ukuthula kubazalwane. Kodwa mina ngithi uJesu Kristu inkosi, uyamgcina umakoti phakathi kwekhaya lathele nesizotha, ngoba mphethe amandla evangeli. Ukuthula kubazalwane, ngisho phakathi kwekhaya lami, ngisho nasendaweni engiphila kuyona, ukuthula kubangcwele, ngifakaza ngalo Jesu. Amen. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Kunezinsuku bangcwele umntwana wami kade ekhepha, bebeze bambuza kade ehlala nabo, bethi yini wena ulale kahle ukhululeke, thina sikinywa imoya, abantwana bayahayisa. Athi mina uma wanginikeza umthandazo. Ukuthula kubazalwane. Amen. Athi mina ekhaya sithi nje uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Awusazihlongo. Ngingumamngidi umamngcobo khona la.